Kodwa-ke phela sengize ngashada ngabomba njengoba ngifake i-ring. So senza umshado wokuqala sesilandela ngoMembeso. So uMembeso namhlanje usingaye umina and kade ngalilinda lelisu. Kade ngalilinda ngizongijabulile-ke khona mase ngibona Isibuko sengiyabona ukuthi umcimbi wami usuyenzeka. Usiswami cabanga kodwa phela sesingasho ukuthi wakushiyela ibele kancane. Siyabonga bombanjwa kaze happy guys. Usuku namhlanje uMembeso usuka kaMbanjwa bayombesa abantu bakaSithole. Mina wenza lokho umsebenzi ngizombesa uNelson Sithole and ngijabule kakhulu ngibonge futhi nakwesibuko siwenze umcimbi wami wabasezingeni. Kungijabulise kakhulu angazi nje ngathi ngiphezu komhlaba ngendlela engijabule ngayo usuku namhlanje.